Hawu, sanibonani wey'ngane zakwethu ngibingelele bafowethu. Bafowethu, ngiyacabanga ukuthi seniy'bonile le y'ndaba lezi. Nangu umfana osasemncane nje ona-25 yeminyaka odlala lapha kwi-Golden Arrows. Lo mfana-ke lona-ke bathi ayabulelwa maxwela, ya. Umfana nje odlala amagemu awu-29 mangaphosisi, wakora amagoli amathathu. Wase-assist-a kabili umfana omdala lona. Umfana-ke kuthiwa-ke i-Chiefs imehlomane, imfunisa okwembuzi yomsebenzi lo mfana lona-ke. Kodwa-ke akuyona yodwa-ke i-Chiefs emfunayo lo mfana-ke, kuthiwa nezimnyama ezingamagebhula, kuthiwa nazo zibeka amehlo zimfunisa okwembuzi yomsebenzi naye lo mfana. Ukuthi baqinise isikwati sabo-ke njengoba-ke isizini enkulu izoqala engicabanga ukuthi kuyisizini enzima kakhulu lesiya kuyo. Ne-Chiefs-ke ithi, hheyi madoda siyamfuna, nebhakane ithi, hheyi madoda siyamfuna, sesiyobona ukuthi uyobanjwa ubani. Hheyi, njengoba-ke nazi ukuthi ibhakaniya ibuye ibe ney'ngxoxo ezinhle makuhlangana ne-Arrows. Engicabanga ukuthi banobudlelwano nje obuhle impela-ke ibhakaniya mayihlangane lapha ne-Arrows. Ama-chances ukuthi-ke njengoba lathi simfuna ne-Pirate imfuna, i-Pirate ama-chances ukuthi imthole maningi kunewe-Chiefs kodwa sekuyosebenza imali-ke. Noma sekuyosebenza ukuthi-ke kuza muphi u-coach kwi-Chiefs. Makuwukuthi kuyoza-ke uManqoba Mnethe, njengoba sicabanga nje benoPitso ukuthi kungaba uManqoba mhlampe noPitso, yabo. So, singaba nalowo advantage ukuthi-ke uManqoba uyamazi lo mfana engamthatha eze lapha. Kodwa nje makuwukuthi akukho lokho, hhayi, kunzima y'ngane zakwethu, kunzima, kuba nzima ukuthi simthole lo mfana. Yena umfana noma ngingakaze ngiyihlalele i-Arrows ngibuke amagemu amaningi, kodwa nje hhayi umfana ngake ngambuka lapha nalapha. Ngake ngambuka lapha nalapha. Yena umfana hhayi, akabhedi kakhulu, akabhedi kakhulu umfana omdala. Uyi-box to box midfield engicabanga ukuthi lapha kwi-Chiefs esingenawo njengoba uMatlou elimele. Engicabanga ukuthi futhi nawo uMatlou njengoba elimele bagcina bemkhulula umfana omdala noma sekuyiluni ngoba phela ulimele, ulimala njalo, yabo. So, engicabanga ukuthi-ke umfana mayengeza yena kwi-Chiefs futhi engayithola i-game time ngoba engicabanga ukuthi kuma-midfield ngicabanga ukuthi ushaya u-8 umfana, ushaya u-8. Ngawubanga noNdlovu kuphela laphana noCele, kodwa uCele udlala i-deep six uCele. So, engicabanga ukuthi umfana engayibanga noNdlovu, akasinaye omunye u-8 engathi engawubanga naye umfana omdala. So, engicabanga ukuthi mayengeza kwi-Chiefs i-game time guarantee uyoyithola, uyoyithola i-game time njengoba sizodiliza nje abadlali abaningi lapha kwi-Kaizer Chiefs kwesizini. Ngicabanga ukuthi abanye abadlali bazoyithola i-game time esizokhona ukubasayina le sizini. Kodwa akumele ukuthi sidilize kakhulu, akumele ukuthi sidilize kakhulu ngoba sinamagemu amaningi asibhildi phela manje sesiyaqhubeka, sesiyaqhubeka. Akumele-ke ukuthi i-Kaizer Chiefs idilize abadlali abaningi, kumele ukuthi nje ikhathe lapha nalapha laba abadala futhi abafana noSereno, yabo. Kodwa nje abanye nabanye oPhumlani yibo abantu esingabachitha, yabo. Leyo geng oMorris, yonke leyo geng, igeng esingayichitha. Ngibonge iy'ngane zakwethu.